Kulukudu kubengelele bengamukele embukele emakhaya kweSimanzonzo lapho sengulethela khona indaba zamaskandi esuke ehamba phambili nefika ngesikhathi. Mbukele emakhaya namhlanje kudotsa indaba zokuthi ufunakala umculo kaMaskandi oyehamba ngemoto esa golf ebomvu emcimbini kaTshatha ngoDisemba ngo2019. Le ncwadi ke ebhalwe kuFacebook kuyaphumela obala ke umnyukazi uthi naye wayehambele kulomcimbi lo. Uthi waba khona ke umculi odumile uthi nangempela ke bathatha inamba yakhe bagcina ke sebelala ngempela emotweni. Uthi kodwa kubuhlungu ukuthi uyabona ngempela ukuthi lengane le ephumela njengoba ethi ingane yakhe izale ngonyaka kundlule ngoSeptember. Uthi uyabona ngempela ukuthi cha lengane le ifana nalomculo. Uthi kodwa kubuhlungu ukuthi mabemfonela umculo kule namba emnike yona kulomcimbi lo uthi ayisangeni le namba le. Uthi nalapha esanda kubuya kuye uthi wayelokho ephalaza uthi wazama ukumfonela kodwa le namba ayingeni. Uthi kuze kube manje ke le namba ayingeni. Uthi kusenzima ukumthola uthi yazi abantu abadumile kunzima ukubathola. Kodwa yena uyabona ngempela ukuthi lengane le iyafana nalomculo lo. Ubese yabhala lapha kuFacebook uthi ucela ukufuniswa lo muntu lo waperforma ngaphambi ka10 ebusuku lomcimbi kaTshatha ngoDisemba ngonyaka ka2019. Abantu abaningi sekuningi ke ngempela ukugesa njengoba abanye beveza nezithobe bethi kungenzekani ukuthi ngempela ifeze emnyama iyona eyagila lomkhuba lo yakhulelisa ukazi yamshiya kanje. Seziningi izinkulumo ku Facebook basho ngempela abanye beveza nezithombe endala bathi ifezi enemoto eminye ebomvu esa golf ngenzeka ukuthi iyona eyazalilisa lokazi lo yamshiya kanjalo. Kodwa ke ifezi emnyama ngempela iyaphika izilala ngomhlanje uthi iyona yayihamba ngephuthi ebhala ukuthi Isuzu ngemuva. Uthi ayazi leyo ke lento le yokuthi yayihamba ngemoto ebomvu. Uthi ingahamba kanjani ngemoto ebomvu ekubeni ehamba namagida song abanye bathi amagida ngoma noma abanye bathi amagqisha mkathi. Yasho ngempela uthi yena akuyena owenza lo mkhuba lo. Uthi yena waperforma la waqede lapho ke washutha nabantu waqeda ukushutha nabantu wahamba neband yakhe bolala eLamontville. Uthi yonke lento lekhulunywayo akayazi kodwa ngaze kugeqa amagula nathi ke video ifeze emnyama ichaza ngalolu daba kuze kube next time. Siyabonga. Ho zakhala manje yima sometime yini le ngamoshana kwanongoma ngaze ngimoshe next imoto ebomvu eka VW angiyazi mina imoto ebomvu ngangihamba mina ngangihambela mina ngePorsche yami lemhlophe niyazi ebhala uSuzuki ngemuva yona umuntu engihamba naye angiyazi VW mina ebomvu. Uyena lo muntu owa longanga weVW ebomvu ake ngithumeleni kodwa kusho ukuthi namantombazana wayephathi kahle. Uzobona umuntu namhlanje hamba ngemoto ebomvu bese wenza ezinye izinto wrong bese ungaphinde lo muntu umbone uze kwanda umuzi lo muntu ongamazi. Umcimbi kaTshatha mina ngafika ngalindiswa mhlambe i1 hour before ngiperforme khona ngenxa ukuthi ngangilate verse nami kwaperforma abanye abantu ababevele bekuyilist yokuperform abantu mhlawumbe abo 5-6 lapho labo. Ngangena ke nami ke ngafike ngashukumisa izihlwele ngendlela enazi ngayo vele nanthi nginepower kanjani. Emva kwalokho ngaya ngale emva kwethende ngathi ngiphuma ngashuta nabantu ke ababefisa ngishuthe nabo ngoba nanazi ukuthi umuntu ngiyamnika isikhathi sakhe mangisenesikhathi mase ngenaso ngicela ushwele ngishaya ikhona nganika laba abashutha ngahamba ngaye emontweni ngangena emontweni indlela lapho yaya kuphi eThekwini ngoba sasawuperforma eThekwini saya eThekwini sahamba saya eThekwini salala eLamonti la isaphelela khona. Okunye ka angikwazi bafowethu angikutsibo okunye
andikukwazi mpera sabanjiswa amajazi. Shuthi nalowo muntu loyo umngani wami, shuthi naye kufanele ukuthi ngikwazi ukumcheck ngimbheke umuntu onemonto ebomba iVW, hayi ngizoke ngimcheck bafethu.